Ya ngikhuluma nani South Africa. Namuhla ke ngigeza amanzi abilayo. Ngoba bengisho ukuthi ngizogeza amanzi abilayo. Ngitshela nonke sanibona South Africa amazwe onke angaphandle. Namhlanje kunamuntu ubuye seMalawi. Lo wemali uhambisana nesanda 1. Uhambisana nesibungu semali. Nawo amanzi ayabila la. Ngiyageza mina uDr Buwe Mhlanga sothamo. Ngiyageza mina Dr Buwe Mhlanga nonke kufanele nibuye nogeza lo muthi. Namhlanje umuthi lo uhambisana nesanda 1 ngoba ngigeza mina Buwe. Ngigeza lo muthi lo ubilayo. Ngitshela nonke South Africa. Wonke umuntu amazwe ngaphandle amanzi ayashisa ayabila mina ngiyageza Dr Buwe. Ngitshela nina South Africa lo muthi ubuye manje ukugeza amanzi ashisayo ukuthi ukhime ube indoda ebandla. Ngitshela nina nonke abalaleli bukani ngiyawageza amanzi abilayo mina Dr Buwe Mhlanga. Ngigeza ngokuthi namhlanje nathi thoba lami leligeza ngalo ngigeza ngawo lo muthi amanzi abilayo ayabila ayaphaphama ayenze yonke into amanzi la. Ngithi South Africa ngiyanthanda nani nigeze ngawo la manzi abilayo la ayabila amanzi. Namuhla ngiyageza mina Dr Buwe ngigeza amanzi la abilayo. Lawa ngithanda ukuthi ngigeze nonke South Africa ngiqine nibe madoda ukuthi kungangeni isibhamu phakathi komzimba wakho, kungangeni lutho phakathi komzimba wakho. Mina Dr Buwe ngiyageza njengamanje ngigeza lamanzi lawa ayabila strong kodwa ngiyageza mina Dr Buwe Mhlanga. Mangikhuluma ukuthi ngigeza amanzi abilayo asuka ziko ayaphaphama ayenza yonke into amanzi. Namhlanje ngiyawageza mina Dr Buwe Mhlanga. Niyabukela nonke South Africa, niyabukela nonke amazwe angaphandle, niyabukela nonke abalaleli emakhaya. uDr Buwe Mhlanga ugeza umuntu okuyiqinisa akungeni isiphampu phakathi komzimba nophakathi komzimba wakho nawe mase ufikile ngeke kungene lutho. Mina Dr Buwe Mhlanga ngiyageza njengamanje ngigeza amanzi abilayo eziko. Namhlanje Dr Buwe khombisa South Africa yonke ukuthi nonke amazwe angaphandle buka lamanzi ayabila ngiyageza mina Dr Buwe. Amanzi ayabila ngiyageza mina Dr Buwe. Na umlilo lo mlilo ayabila amanzi ngiyageza. Niyabona nje South Africa yonke qinisisa emuthi lo ngifuna kuyenza manje ngiyenzela South Africa yonke. Abantu bahlupheka bayathuthula ibhamu bayenzani yonke into. Namhlanje ngicela umuntu angathuthula isibhamu angenziwa lutho. Ya ngibanga umtshela ukuthi sigeza amanzi abilayo. Hilawa amanzi abilayo ngiyakhombisa nonke South Africa. Ngigeza wona ke lamanzi la ayabila lamanzi la kodwa ngiyawageza mina Dr Buwe eqina phakathi komzimba eqina phakathi kompilo yami mina Dr Buwe Mhlanga ngigeza amanzi abilayo. Namhlanje ngitshela nonke amazwe angaphandle ngitshela nonke South Africa ngigeza amanzi abilayo mina Dr Buwe. Lawa nawa manje umlilo niyawubona nje umlilo uyavutha umlilo la ngiyawukhwelezela futhi ngiyawukhwelezela lo mlilo lo ngiyawukhwelezela mina Dr Buwe ngeza umlilo ngiyawukhwelezela ngigeza amanzi abilayo mina Dr Buwe Mhlanga uyageza amanzi abilayo ngeza ngeshoba lami ngiyageza ngalo leli ngaphima ngalo mina Dr Buwe Mhlanga. Nonke South Africa ngiyathanda nizogeza ngawo lo muthi unzima lo uhambisana nenkola tshitshi uhambisana nesanda 1 uhambisana nohluka kaShayi yonke into le. Ngitshela nonke South Africa abalandeli nonke nizwe kahle nawo muthi uyabila nani ngifuna kunigeza ngawo. Ngiqinise maqondana nesibhamu, ngiqinise maqondana nokuthakathwa, ngiqinise maqondana nempilo yakho, ngiqinise maqondana nemali, uqinise maqondana nezinto zonke usenzayo empilweni yakho. Amanzi ayabila la ngiyageza mina Dr Buwe Mhlanga. Amanzi ayabila la ngiyageza mina Dr Buwe Mhlanga. Amanzi ayabila la ngiyageza mina Dr Buwe Mhlanga. Ngitshela nonke abalaleli nizwe kahle ukuthi Dr Buwe Mhlanga namhlanje ugeza amanzi abilayo, ugeza amanzi ashisayo ayabila phaka. Dr Buwe uyageza. Ngicela nonke South Africa ligeze ngawo. Ngicela nonke South Africa ngigeze ngawo. Ngicela nonke South Africa ngigeze ngawo. Lawa amanzi asuka emlilweni abila mlilo pa. Ngithi ngiyageza mina Dr Buwe Mhlanga ngigeza ngokweqiniso. Yiko ngisho mina Dr Buwe Mhlanga phakathi komusi wami ukuthi nginamuthi weqiniso anginamuthi wokudlala. Ngigeza ngawo lamanzi la ayabila seziko ngiyageza mina Dr Buwe Mhlanga ayabila
aseziko gesa ngawo tukuthabula qinisa wena ndifuna ukathuthulwa isibhamu ngicela ungayiziwa lutho ngicela umuntu engakucabangeli ngicela ukuthi umuntu mabona wena akuhloniphe ngokweqiniso la khaya nonke kufuneka nonke nje ama-customer ami nibuye nokugesa ngawo lo muthi lo hayi umuthi weqiniso wokuqinisa wena ukushaya zitha ukushaya laba bacabanga ukubulala abantu ukushaya laba bacabanga izinto siningi cabangela umuntu lezi zinto angasenzi na umuthi usezi uyabila ngiyagesa ngawo ngiyagesa ngawo dokuthabuwe amanzi ayabila ayabila amanzi ngiyagesa mina dokuthabuwe mhlawumbe ngikhombisa nonke South Africa ndikhombisa nonke amalali emakhaya ndikhombisa nonke amazwe angaphandle wonke umuntu South Africa ngiyathanda kuqinisa ugesa ngamanzi abilayo lawo uqinisa wena ngenzela ukuthi umlilo ungangeni emzimbeni wakho noma umuntu aphethe umlilo noma umuntu akhuluma into yimbe ingakwazi ukungena phakathi komzimba wakho ngitshela nonke nawo ngiyagesa nawo amanzi la ngiyagesa nawo amanzi la ngitshela nonke South Africa ngitshela nonke abalaleli emakhaya nawo amanzi ngigesa ngawo ngigesa ngomlilo ngomanzi omlilo la ngigesa ngawo mina South Africa yonke ngigesa ngamanzi abilayo mina dokuthabuwe mhlanga ndawuwe ninjani kodwa ngiyakubeka baba noma ngiyinkinga nje ngithi ngoba ngikubona ngishuku mhlawumbe ngasukwazi ukuthi kunankinga ngizokusiza mkhulu inkinga ngisephisi kancane kukhona abantu bagesayo ngomanzi abilayo la ma ngifonele mufaka 10 minutes ndifonele 10 minutes ngisephisi yes yiloko bekukuhlela nonke South Africa amanzi la niyawabona ayabila ayashisa kodwa ngigesa ngawo ke mina dokuthabuka ngigesa ngawo dokuthabuka amanzi ayashisa ngenzela ukuthi uvikeleke phakathi kwesiphamu uvikeleke phakathi kwempilo yakho uvikeleke ukuthi umuntu mafika kuwena sikuthi ngempela usuka kadokuthabuwe emhlanga ngawo la amanzi abilala la ngigesa ngawo mina dokuthabuka njengimkhombisa nonke South Africa ngiyakhuhluza umzimba wami wonke ekhipha konke tuthi ukuthi ngikwazi ukuhlonipheka ukwazi ukwenza yonke into mina dokuthabuwe mhlanga nawo amanzi abilayo ngiyanikhombisa nonke South Africa namazwe angaphandle mina nawo amanzi angikabeli umuntu manga ngikhuluma iqiniso likaNkulunkulu mina dokuthabuwe mhlanga ndawuwe hosani nonke niyogesa amanzi abilayo kadokuthabuwe mhlanga kunamithi ibuyile manje le yenzayo ukuthi ukwazi ukugesa ngamanzi abilayo ndawuwe qedi kubabonisile South Africa yonke ndawuwe nawe usosa kogesa ngawo bakhombise emlilo niyabona nali poto liyabila South Africa yonke nali poto liyabila ngenzela kufikeleka phakathi kwesibhamu ufikeleke phakathi kwempilo yakho ufikeleke kusitha zonke zikuzondayo zishise